uzothandazela nabanye kodwa umkhwanazi mawumthandazi siyacela sokhele umcelela umusa ezulwini amen uyalezwa izingelosi silondoloza ukuphila kwakhe ngiyacela sime ngezinyawo sonke Father, you are the hope of the church. You are the hope of our community. You are the hope of the world. Sicela Baba ukuthumela isicelo sethu esiphuthumayo esiqondene namaphoyisa aka SAPS ezelakithi eNingizimu Afrika nabakhozi bawo obabekile uNkulunkulu wethu ongcwele. Sicela Baba ke sithi zoom into this province yaKwaZulu Natal ebanjwe umoya wokubulalana nokubulawa kwamaphoyisa. Sathandaza Baba wavusa insizwa yakwaMkhwanazi wayenza ukuba ibe provincial commissioner of this province. Lokhu ifikele siyabona uyidudula ngamandla sokathamando kusha ziritoto atamakhusa lapha. Siyabona Baba uyithuma eyihlekeni zeyigelekeke nebese zabahlobo nabaphathi bezokuvikela wayithuma ngesibindi. Siyathandaza ngegama likaJesu waseNazaretha sithandazela uPC waKwaZulu Natal umnomzane uMkhwanazi. Sithumela ingelosi ezivikelayo ezilwayo oMikhayeli ngegama likaJesu ukuba simaluse nene simaluse semgwaqweni simaluse semsebenzini. Baba wethu ongcwele sesizwile ukuthi sitha sesimvusela namacala. Baba wethu ongcwele sizwile ukuthi nezigebengu ziyafuna ukuthi zingamsusa kanjani. Uma wena umingakithi ngabubani ongabelana nathi wena kwethembeka kwakho kunjengeyintaba eyihaqa eJerusalema uthe usisungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwethu uthe ingelosi kaJehova iyamisa ngazonke kuba bamesabayo ibakhulule biyela uMkhwanazi Baba yena Baba uPC uMkhwanazi Nkosi uMkhwanazi Baba uMkhwanazi Baba uProvincial Commission uMkhwanazi Baba ufikele ngegama likaJesu linamandla nawo wonke amaphoyisa asebenza ngawo. Thuma lonke Baba liyobuyela kuwena. Thina uNkulunkulu asazi umuntu sazi wena. Mase sikhulume nawe sokuthi sifike esitopini sokugcina. Uthembekile ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.